Manje imuphi umbala othandayo? Manje yonto engangibuza yona leyo. Nami ngizama ukuthi sixoxe. Manje imibala ihlanganaphi? I hate small talk. Ufuna umuntu engixoxele ukuthi ufuna ukulwa nobani. Ufuna umuntu engixoxele ngezitha zakhe. Ufuna umuntu engixoxele ngo-action. Inkinga mina nginaso isitha. Nawe uhlezi uzela nje. Ingakho impilo yakho ingekho interesting. Hlezi uzela ngathi uyigcwama elizwe. Yebo, sawubona. Kancane bro. Cela ukuthi ngiboleke my sister. Ungadini. Alright kodwa. Yeah, ngi-right. Yazi bengazi ukuthi ngizokubona. Uma ngiphathekile. Into yakho. Hayi namhlanje kubuze lutho. Nami ngizojaha ukufika la komalume. Uhlala vele? Hayi ngihlala esithaba. But le lokishini ngiye ngifike ngama-weekend. Hayi, okay. Sokubona yes? Maduzane nje. Siyafuna ukuyobeka lo baba. Sacela ukubuza. What is wrong with you? Wrong with me? Nothing. Yini pho umzimba wami uma ngibona wena? Vedane nje. Smile, ubona ama-butterfly. Yazini. Athe yobeka lo bhaka ekhaya. Ngiyabuya. Baby, sengingathi sithi. Bafethu, siyabonga ukuthi nikwazi ukufika. As we all know, kumele siqhubeke ne-idea yethu. I think kumele kube mina engikhulumayo, hhayi wena. ID yami le. Kodwa akuyona eyethu. No, akuyona eyethu baba. ID yami le. Ngeza kuwena ukuthi ngicela ungisize nje kuphela. Hayi, uma uyibeka kanjalo okay. Khuluma. Good. Sanibonani. Yebo. Okay bafethu. Soqhuba nento yethu as usual. And ijaji sobe mina. Boss lady. I think ijaji kumele khethe abantu. Hhayi ukuthi uyibeke. I don't care what you think, boy. Mina bengazi ukuthi lento about you. Ngicabanga ukuthi lento engathi sonke. Mina bafethu, I think uBoss Lady noMshayi baney'nkinga zabo and iy'nkinga zabo bazoyifaka kuthina. Ngicabanga ukuthi ku-fair ukuthi sivote ukuthi ubani ozobe ejaji. Okay, fine. Alikhethwe-ke ijaji. Umshayi ufuna isuke eduze kwami. Abathi umshayi abaphakamise izandla. Okay, abathi uBoss Lady abaphakamise. Hawu. Amavoti alingana. Kanjani? I didn't vote. Ubufuna omunye ukushilo thini? Ngithandana ne-skeleton. Bebekushila ngenyawo zini. Ngithandana ne-skeleton. Isho igama lami. Skeleton. And I vote for King mina, Queen mina. Jealous boy. Queen mina. King mina. Jealous boy. Khona lokho. I vote for Boss Lady. Hawu. Eh? I think it's time for girls ukuthi nawo phansi. Amantombazane abe in front and lead. Angilwi nabafana, but kumele bazi ukuthi sihlakaniphile. And lento yabo yokufuna ukusiphatha angiyifuni. Yazi, sometimes as amantombazane you can do a lot of things, but akwenzeki ngoba hlezi sikhompyutha sodwa. Ya, uqinisile. Ngoba soyisitshela ukuthi there is not too much space for us at the top. Kade anginjalo ntombazane. Amantombazane are powerful, strong and smart. Ngiyaxolisa ukuthathela i-boyfriend yakho. Kwangayo inhloso yami. Ngaphoqa usipiliyoni ukuthi ngihlukanise. Ho. Manje khona ukuthini? Faqotha ungithandi? Angikuthandi, Mshayi. Bengifika yonke into. Ngiyaxolisa. But bengayona inhloso No, yami. no. Akwazi. Akwazi. I'm sorry, Mshayi. Ngempela. Sometimes you lose a diamond in search of stones. Yazi akufana nento egqokile. Ngiyabonga. Yazi futhi akufanele. Cha, angazi. Yimina. Okay guys, ngasiyona-ke le lento le. Sicela sibuye sihlangane ngelinye ilanga. Yazi abantu sebengikhohliwe ukuthi umshayi wesinqe. Ntombazane engibhayizelayo. Ngiyayiqabula. Inhliziyo yami i-break into two pieces. Kodwa ngifuna ukuyi-create.